Bathandi bomculo wesintu imfene emhlophe le ethakathe emini kwabhaya ezimnyama ezimbi zibe ithakathe ebusuku. Uthandeni kaManqele igcoka melisha ngokhuzani indlamlenze kwaMpongose lo driver zimnike uthisha wentambo uceva uzile lo wakamchunu Poto iCommander yamageza amahle uDSD lo ngithoza nezakho nami ngiza nezami eCarlsfontein la khona abaculi bonke bezoyibonakalisa ukuthi ukusupportwa kwabo kukangakanani emhlabeni wonke jikelele. Ukungena lapha iGeneral u80 rand, iVIP ticket li u200 rand. Mhla ka22 kuOctober amaciko onke aphelele. Ngithi umuntu wonke owaZulu Natal South Africa yonke akaphume ngobuningi. Siye lapha eCarlsfontein siyobuka amaqhawe ethenza into yamehlo. Yobe kumnandi kudelile ongakaze ambone uDriver zimnike akaphume ekhaya ayobuka. Sobe ngimenzela into yamehlo. Ngithi ngicela ukubona bonke abalandeli bami noma kubalandeli bomculo kaMaskandi bephume kuzona zonke izinkalo bekweseka iqhawe labo umthandeni okuyimina futhi engicelayo ngicela ukuthi beyiphathe kahle njengoba behlala benza beyihloniphe bengalwe emcimbini begqoke kahle kuphela into abadume ngayo nokuthi besupport iqhawe labo eliyimina namaqhawe amaningi njengoJava zimnika umjikijelo Khuzani. Ngithi muzwa wabuye ephethe phelelani nonke eniyokwenza indume ngakho ngomhla ka22 October. Ngiyayimema ke zonke iphume inkalo zonke ke noma ngabe ke awuyona indlamlenze kodwa nje uma uze lapha uzobona uKhuzani anguvaleli ngaphandle wamunga hamba kwakho ngeke uzufane naye neze woza uzobona wayishaya mfana wakhala wayishaya mfana wajabula ngisho ngemali yami ufake thundo tasazenze letafuna Fontaine zona wabuya sweet lami langusha